Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafowethu ngicela nje uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze uthi nje subscribe button ukuze ke uzokuthola bafowethu konke esikufakayo. Ngiphinde ngikukhumbuze bafowethu ukuthi ukusubscribe akumoshi ngisho idatha akumoshi ngisho isent elimnyama bafowethu kodwa nje usukuyibeka emathubeni ukuthi uhlale kwi-VIP. Uyazi ke nawe ukuthi abantu bahlala kuma-VIP abantu ke abanje masiyifaka nje ivideo bebeyithola kuqala. Hey wazwa important bafowethu. Uyazi ukuthi ubaleke kanjani? Ubalekile ngempela. So bafowethu ngicela ukuthi subscribe bafowethu. Cela futhi ungakhohlwa ukulike, share, ucomment so that sokwazi ukuthi siqophe umlando nje bafowethu. So ngiyacela kakhulu bafowethu njengamanje sizothola nje bafowethu experience nanokuqwashisa nje bafowethu abantwana abancane abeza ngemumva ukuthi ke iziphi mhlawumbe nezinye izinto abangayiqaphela nje mhlawumbe ukuze ke begweme ukuthi ke begcine beshayekile, begcine bebreakekile, begcine ke izinto ezikanjalo. Njengamanje sokhulumisana nangu sisi naye othela nawe uyafisa ukuthi ke naye share story sakhe ukuthi ke bamkeqa kanjani abafana ngoPitsi bathi base bemkeqile iziphi izinto abamsebenzisela zona ukuze bemkeqe. Sisi wami khamba kanjani? Siyaphila nathi ubani wakwabantu tabula kuphi nendawo? Yeah. So usichazele nje mfethu wena nawe ngodaba nje lwakho nawe ukuthi ke what's your story? Ufuna usitshela nje sona nawe experience yakho nje ukuthi kuwena kwenzeka kanjani? Mina bhuti wami ngizela ekhaya. Ngizathu ukuthi ngiyayibona intsha yamanje. Yeah. Abafana ibasala. Yeah. So bengithi mhlawumbe ukushare story sami kuzokwenza ukuthi kube khona umuntu ozoqosha ukuthize, kube khona ozofunda ukuthize. Yeah. Kube khona ozobona. Yeah. Mhlawumbe la besone khona. Yeah. Because asifani. Yeah. Mina sami story. Yeah. Mina ukuthathwa kumuntu bami akuzange kube lula. Yeah. Kanti futhi namhlanje ngisayisona. Yeah. Because umfana wathatha ubutombi bami mina I was like umuntu wami. Yeah. Though ubutombi bami mhla ebuthatha singavumelananga ngalutho. Awu. Waresho phela kusho. Not like rape really, because ekugcineni kosuku sasisobabili and so yeah. Akuhamba bomntombi bami ngangifuna esikoleni. Yeah. Ngangenza matric. Yeah. 2018. Yeah. Sahamba no futhi siyofunda actually. Yeah. Kunetha. Khona lento ekuthiwa ukusaba. Yeah. Ngiyakusaba ukusaba. Ngike ngisho ukuthi kube nginengane entombazane noma uNkulunkulu mengiphi ingane entombazane. Into yokuqala nje engiyiqwashisa kuyo ukuthi umfana umeke wathi ucela ukukhotha ingamvumeli ngoba ukhotha ini inzwane noma khotha ini ubuso. Hayibo. Ukukhotha lapha nje umfana igcene umeke wathi ufuna ukuyikhotha. Ibaleke kakhulu ngoba obami bahamba ngako lokho. Khothwa lokho. Yeah. Engangakwazi ukujabulela kona ukuthi kuyaqitaza lapha ngaphansi kanti umfana seyazi ukuthi uma esuka khona uyofaka. Mayukitazeka kanjani? Kuba kanjani? Ngani ukuthi akube mnanjana. Like ungakujwayele ezingane into ethinta lapha ngale yandlela. Yeah. Ingakwenza ukuthi ujabule. Yeah. Though amathanga uyivulela wena ekugcineni. Yo. Uyivulela wena kanti? Uyayivulela. Uyayivulela. I don't wanna lie. Akakuvulisi ngenkani umfana ugcina usuyivulela. So ke umntombi into ekumele siyiqatshe ngayo. So nawe ke wathi maye ukuthi nje nawe wavele nje wathi hip. Nansi iminyango yaseGolgotha. For sure. Wangakuzwa nokulimala ke ngoba phela bathi abanye kuyalinyalo. Angithi inkinga iba lapho musuku. Phela ukusakho ngeke kube buhlungu akuphili because usuke usebenzisa
into emanzi igcineni kosuku. Oh yeah. Ulemula umanzi. Oh yeah. La kuba buhlungu khona ukuthathwa kobutombi bakho. Yeah. Cha sengisho ukuthi awuzwa yini awubaleki yini mayisethi nje yabo. Esethi mhlawumbe ufuna ukuzofaka ke. Awunaki. Oh unaki. Awunaki. Ingqondo isuke isikuphi? Ingqondo isuke iyayithatha ingqondo leyanto. Yeah. Ingakho ngithi izingane zamanje ziqaphela umfana umethu ufuna ukukhotha lapha yangeke ithinte ngoba uzuyithinte igcinile. Oh. So yavele yamuva kanjalo. Okubuhlungu ukuthi mina lo msapho loyo wangishiya nengane. Yeah. Oh wakushiya nengane. Wangishiya nengane. Wabaleka. Wabaleka umfana. Baleka kanjani? Umfana uyabaleka uma seyithathile into ayifunayo uyabaleka. Wathola into ayifunayo. Kwithi ngathi ngikhulelwe wathi asisikhiphe isisu. Ngakhetha ukuthi no yazi ngimncane. Yeah. Angikaze ngibe nengane, angikwazi ukukhipha ingane ngingakaze ngibe nayo. So ngakhetha ukuyigcina yami. Yeah. Ngikhuluma nje nginsizwe na5 years. Yeah. Wena uneminyaka emingaki wena ufaka upitsi? Ngina 19 ngiphethe 20. Yeah. Ngangenza matric. Yeah. So kubuhlungu because manje yangakuphazamisa nilonto esikoleni wagcina uqedekile kodwa esikoleni. Ukuthi usuhambisa usenalo. Ngaphazamiseka kakhulu because nasekhaya into yokuqala ngizobatshela kanjani ukuthi angisenayo lento kaMa iqhenya ngayo. Ngaphezulu mina sengidlulwe isikhathi sami okusho ukuthi sekukhona umuntu engimele ngimlindele. Kwabanzima ngane trauma ngazaca ngifuna ukuqamba amanga kuyasaqina. Ngazaca kakhulu. Ngazama kakhulu ukumlandela. Njengoba namanje ngisazama ukumlandela ukumxhumanisa nengane. Manje uyayisupporta nengane? Engane akayisupport cause yakhe wazi ukuthi kumele ngabe ngayikhipha mina ngayigcina ngokuthanda kwami yena ngokwakhe ingane kumele vele yena kanayo. Yo. Umoya kubo kuthiwani kubo? Umfana umeyiphikile ingane uyiphikile abanye. Oh bayiphika ngisho kubo. Wayiphika kubo. Umetha akayazi leyo nto. Abazali kumele balalele bona. Yo. So hayi kunzima. Angifuni ukuqamba amanga. Yeah. Isifiso sami sokugcina ukuthi ingane yami ihlangane nobaba wayo. Yeah. Bathi ke uma engafuni yena because ngizamile ngazama ukuhamba inkantolo ngimbophise ngazama ukwenza yonke into. Akulungi. Yo. Akazi noma mhlawumbe ngesinye isikhathi ngingakwazi ukuthola usizo ukukhunyaniswa naye. Okay, okwenkomo kaMa kulungile. Ukukhunyaniswa kwengane nobaba wayo because ukuphila ngaphandle kwababa sometimes ngibona ukuthi kuba nzima kuyona ngoba kwesinye isikhathi kibuye mawukho wami baba usibani ugodukile. Mina ngigoduki mina ekhaya kumele ngenze excuse yokuthi nohlala nami. Ubaba uzokulanda iminyaka neminyaka. So yo kunzima. Hayi ngiyakuzwa mfethu. So manje ke ngifuna ukuthola ke la ukuthi ke mhlawumbe awukwazanga mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ubone isidingo mhlawumbe sokuthi mhlawumbe ukwazi ukuthi uyomceba mhlawumbe eindaweni lapho kucetshwa khona. Awazi ubona hawu mfethu ukhayelani manje? Hawu mfethu. Hawu mfethu. Hawu mfethu. Awunceze mfethu yasisho. Yo. Awunceze mfethu yezo. Awunceze my sister, nceze my sister yezo. Kuzolunga mfethu yezo. Yo. Wakithi. Njengoba ngichazile ukuthi ngingazama ukuhamba inkantolo,
ezokuyela umqondo ukuthi unengane samuyisa. Yeah. But nakhona lapho ngagcina sengiyeke ngisifo ukuthi ngiyabona ukuthi sengizogcina sengifaka impilo yengane engcupheni. Yeah. Wena kodwa right kodwa wena ke uyasebenza wena. Awusebenzi. Ngisebenza. So kunzima. Ngikhulisa ingane wedwa. Yeah. Though sometimes ngizama ukufaka lapha nalapha ngibona ukuthi no. Yini into ongayinakhulu nje mhlawumbe ukuyibeka eyenziwa mhlawumbe abantu eyenze mhlawumbe idala lezo inkinga lezo idalwa yini lezo inkinga? Mhlawumbe ukuthemba umuntu kakhulu. Yeah. Nokuyitshela ukuthi umuntu umthanda wena yena ukuthanda ngendlela umthanda ngayo. Ngabona ukuthi iyona into eyafaka mina enkingeni leyo because mhlawumbe kube ngangazi ukuthi akangithandi ngendlela engimthanda ngayo ngangeke ngivume kwasekuqaleni. Bakithi bafethu ngeke sivalele lento le bafethu. Eish. Hayi kubuhlungu bafethu kumuncu bafethu kodwa akayikho nathi into esingayenza bafethu. Siyafisa usisi bafethu simlekelele ngempela ke yabona ke cabanga ukuthi umuntu okulekelela bafethu. Eish ngoba siyabheda ngempela. Eish bafethu siyabonga bafethu cela ngakhohlwa uku-like and subscribe, comment and share. Kosa ithela umusa siyabonga.